Ake namhlanje ngizokhuluma indaba enkulu, ngizokhuluma udaba oluthi kubalekile yini ukuthi kube khona abafundisi nababhishopi babantu besifazane babe sepulpit, ababhishopi besifazane abafundisi besifazane. Actually, this topic falls under the very sensitive and emotional touching topic because it touches the lives of individuals. So ke angisoze mina ngakhuluma ke into engingayazi because angifuni ukuthi kube khona izinto abantu abagcine beyiqagela ukuthi bengabe kunjena kubanjani makunjena kubanjani. Ngaqageli mina ngiyona nje impatha nje bengabe ungangazi mfethu igama nguphaka isibongwane sami bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi into pakuda kuyini ngingwele ebhuqa imiza abafokazana ngothololodwa labentshise thuluza ngihambe nalo ngilifice etsemini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadubhadwa ikhulule ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya fokofo ngeke ngizwe ngempatha athi wathi upha kudakwe yini angabungazi ingqwele ebhuqa imiza abafokazana le ngotholodwa likamentshisi ngotholodwa bese da meningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphupho osigujana bephupha amehla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngizokhuluma ke mina lezi zinto lezi abaningi abangazikhulumi ngoba bazazi. Ngizokhuluma ngomuntu wesifazane, yabo, ngomuntu wesifazane makuthi umfundisi wesifazane la ukhona ayikelalela wozala makuthi umbishop womuntu wesifazane la ukhona hayi sondela siyakudinga la sazozikhuluma lezi zinto ngoba ezinye zezinto izona egcina zidala umonakalo ogcina ungasalawuleki ezweni ngokuthi kudale kumonakalo kanti vela abantu abasi zile kudale kumonakalo awusazi ukuthi ulungisa ini uyeke ini khona umonakalo manje awusazi ulungisa ini uyeke ini. Ngizokhuluma ke namhlanje na ke ube kunye nami nje lapho ukhona vuleka wena sango vuleka sango siyangena manje sijahile it's late yabo ngizokhuluma ke manje ngizokhuluma manje ngizogeqa amagula nikhuphulane nje ngizokhuluma ukuthi ke balekile yini ukuthi bekhona umfundisi wesifazane agibele epulpit ashumayela ageqa amagula nize niyishare inshumayelo zakhe nize niyishare hayi ngikhona manje nize niyishare thiwe share chumayelo ngivela kosebenza yabona uma ungibona ngidla ublack okwazi ngivela kosebenza manje ingangithi hayi sikhathele phela ukuthi ezinye izinto kulokuthiwa iBhayibheli lithi usiko luthi uthini wena lokuthi iBhayibheli lithi nje uthini wena yabo uthini wena siyakuzwa ukuthi uthi iBhayibheli lithi wena uthini wena hayi mina ngisho lutho kusho iBhayibheli siyeke phela siyifundele ngoba wazi lutho verse siyeke siyifundele iBhayibheli lithi kunje wena uthini wena khuluma angeke mina spirituality sami siphezulu kakhulu ngeke mina ngikhulume lezi zinto ezikhulunywa zinyoni hayi mina ufuna ngikhulume lezi zinto ezijulile futhi mangikhuluma mase ngiyakufundisa uzona ngithi ngikhuluma ngikufundise yabo lo ngikhuluma lezi zinto lezi ngishimpatha ongayifici ikhuluma
Hayi suka. Angikhuluma leyo nto mina. Mina ngikhuluma lokho okujulile mina. Logeqa amagula manje. Ngoba ngeke sishaye phela ngathi asiboni ukuthi bakhona ababhishophi besifazane. Bakhona abafundisi besifazane abashumayela ngempela futhi. Abanye bashumayela abadlula amadoda. Ngeke sishaye ngathi asiboni. Ngeke sishaye ngathi asiboni. Shit man. Valiwe ngapha. Ngeke sishaye ngathi asiboni. Abanye bashumayela badlula amadoda. Yini owesifazana agcine eshumayela edlula ngisho indoda yindaba ngesishaye ngathi asiboni le masontweni. Yabo. Futhi abanye basebeshumayela impela ubona ukuthi hayibo nakho bephilisa ngempela bo hayibo nanga umuntu eshumayela into ephilisayo bo. Network yala nathi izohlupha. Nanga eshumayela into ephilisayo. Ngesishaye ngathi asiboni. Mina ke nje ngineqiniso bana shem mangabe kuthiwa mina uyangizonda iyodwa into ongangizondela yona ungangizondela iqiniso kuphela ayikho enye yodwa only one mangathi nje hayi angimphe ukhingibhaka ngabe nje ungizondela iqiniso nje yabo ngoba kwalento engizokhuluma ngayo futhi mina angifuni mangithe ngizokhuluma ngento ngilo ngikatazeliswa kuthiwe qala phela hayibo ufuni leyo nto mina qala phela hayibo kanti sidlala ulokhuzana la kanti siya race la to go hayibo ngiyenzi le nto to go phela kumnandi ukukhuluma lezi indaba esikhuluma hayi uqala nini kanti hayibo kanti singizo race la right uyabona ke mina ke beka lesiqhoko phansi mina ke angizileke la ukuzokhuluma into engizwe ikhulunywa hayi sengizengafika khona othi where is the entrance kade uhamba hayi sengizengafika ayinjalo nje lekhaya ukuthi ufika qala uround kuyima uyongena awuthi khulu ukuthi uphakathi mphakathi manje uyabona ke masikhuluma ngendaba yasemasontweni ake sibuke sijule le yokushumayela kwabantu besifazane ake sibuke sijule singabe sayibuka manje ngeso lasemhlabeni kodwa ngizozama ukuthi nawe oneso lasemhlabeni ungenayo la kamoya ngizozama nje ukuthi ngicathulise kancane uzozama ungasali kakhulu uma usala ungasali lento ibaleke kakhulu ungasali uma usala uyabona ke bengabe kudalwa indoda makudalwa indoda idalwa ibe namandla endoda mase futhi kudalwa umuntu wesifazane between umuntu wesifazane nendoda ubani umuntu onamandla okunqoba between umuntu wesifazane nendoda ubani onamandla okunqoba hayi ukuthi lento umbono wami futhi hayi ukuthi ngithi iBhayibheli lithi ngithi isimo sinje lento ungayithatha eBhayibhelini noma ungayithatha kuphi umuntu onamandla wokunqoba between umuntu wesifazane nendoda umuntu onamandla wokunqoba umuntu wesifazane unamandla okunqoba bese umuntu wesifazane njengoba enamandla okunqoba bese amandla akhe lawo onqoba nawo bese yawavikela bese kusuka indoda namandla ayo aphinde futhi azohlala kulomuntu wesifazane lo muntu wesifazane bese kuba uyena okhulekela nothandazela indoda ukuthi ayinjani ayihambe yonqoba wena mawusubona indoda kuyafrantwa ngendoda emhlabeni indoda umuntu ekufrantwayo ngayo kodwa kahle umnikazi wepower nomnikazi wamandla umuntu wesifazane indoda engenaye umuntu wesifazane
ngeke uyiqhathanise nendoda enomuntu wesifazane. Angiphathi indoda mayizoba nomuntu wesifazane bese owesifazane aphinde ahlakaniphe azi ukuthi indoda le iyona ekumele ibe kwi-forefront, iyempini, indoda iyempini, ukuze bengabe indoda iyempini mangabe kufiwa akufi indoda, makufi indoda ngoba ukhono wesifazane vele umuzi uzoqhubeka. Kodwa ngokuthi lo wesifazane akafuni indoda ife, sekumele lamandla lo wesifazane anawo awafihle kuyena bese ethandazela indoda ukuthi njengoba iyempini athandaze wesifazane ukuthi le ndoda yempini ayibuye iphila. Ngesikhathi sezimpi nje emakhaya besifazane babeze bahlanakazela ingubo abayigqokile, insizwa ziyolwa, abesifazane bathandaze ukuthi lamadoda ayempini awabuye phila. Kodwa awuyenzi mistake mawuyindoda uthi mawuyempini bese uthatha umuntu wakho wesifazane uthi hambani naye niye empini. Ngeke baba, umuntu wesifazane akaye empini. Umuntu wesifazane akaye empini. Umuntu wesifazane uyinjani, uwumphemo wokuphephela. Uthatha ingane uyiqashise kumuntu wesifazane noma kungena igebengu ekhaya. Umuntu wesifazane kumele yena aqashe bese yathandaza bese indoda iphuma iyolwa. Mayiyolwa indoda iphuma yodwa, iphuma nepower yomuntu wesifazane. Umuntu uzothi mayebona indoda ngenkathi ebulala indoda, kodwa umuntu onamandla lekhaya bawaqedile ngoba kumuntu wesifazane amandla. Ingakho ingozi emadodeni iba khona the day ujikelwa umuntu wakho wesifazane. Once wakujikela umuntu wesifazane wakho sekuyinkinga ngoba ujikelwa umuntu onezimfihlo ngokwe spirituality, onezimfihlo zakho. Jikelwa yena manje. Ingakho ngithi mina mase siye epulpiti ukuma phambi kwabantu ushumayele is not about making money. It's not about making money. Yini njengoba ushumayela uyalwa laphambili. Ulwa nani? Ulwa namadimoni. Enzeni namadimoni? Ahlasela abantu. Njengoba uphambili wena, you are casting those demons away. Uyalwa. Njengoba ulwa umuntu wesifazane, khona namadoda ahleli phansi afunwa zinkabi. Khona amadoda ahleli phansi ekade baba enza amabhizinisi amakhulu. Khona amadoda ahleli phansi axakwe zilwane emzini yabo. Mawumuntu wesifazane ume pulpit isho ukuthini leyonto? Uyalwa, ulwa namadimoni ahlasela labantu abala. Umbuzo wami uthi uyaqonda yini mawumuntu wesifazane ume pulpit ukuthi usempini? Mangabe usempini uyaqonda yini ukuthi lempu oyilwayo akumele ngabe iliwe wena umuntu wesifazane? Wena kumele ube yi-backup bese kuba indoda yakho phambili, ube yi-backup ngemuva yendoda yakho. Once wama phambili waqala walwela abantu, izimpi zalabantu namadimoni alabantu nenkinga zalabantu zizokuza kuwena wena umuntu wesifazane. Maziza kuwena zizokuqotha ziqede ngoba zishaya mayishaya umuntu wesifazane zishaya la kufihla khona amandla, zishaya yonke into la yikhona. Mawuqede ngomuntu wesifazane uqedile. Kanti umuntu wesifazane kufihlwa amandla kuyena. Umuntu wesifazane ufuna lale phansi njengenyoka. Yingakho ngisho inkabi bengabe ziyoqotha emzini womuntu zenze njani? Zingadubula indoda mase ziyibulele zimfice ehlele wesifazane. Inkabi ehlakaniphile yasho ithi angimbulala umuntu wesifazane, angimbulala inhlobo, ngoba ukubulala umuntu wesifazane baba kuyibhadi, ngoba ubulala into enamandla kakhulu baba ezobuya seyibuya ngenye indlela. Uyabona isizokubhubhisa. Ngisho inkabi zayazi lonto sabula umuntu wesifazane. So ingangithi mina ngithi uma ngabe kuyiwa empini kuphethwe ikhali akayi umuntu wesifazane, impi ebonakalayo lapho.
Uma ngabe kuyiwa empini yakamoya kuyayiwa akayi-expose umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane udlala irole engemuva mase kuba indoda. Umuntu wesifazane beke wazi expose wathi naye useyama epulpit, into ezokwenzeka uzoxabana ke nendoda yakhe ngoba useyini naye usezibehave njengokuthi naye uyindoda. Sekuzoxatshwana lendlini. Makuxatshwana kungagcina kuhlukene. Mangabe sekuhlukwana kuzohamba kugcine kuvela ukuthi kahle kahle lo muntu umuntu wesifazane. Abantu besifazane bagudi bengabe bezophatha izikhundla emsebenzini. Why begudi bengabe kuphathwa izikhundla? It's because izikhundla zine hierarchy yakhona ne management yakhona ukuthi ureporter kule board, le board report la awuyilweli impuyo yedwa uwedwa mawuphethe isikhundla kune management yonke. Kuleyo management khona ngisho amadoda. Uright ma umuntu wesifazane usiphethe isikhundla ngoba isikhundla usiphatha ngokwepower. Kodwa eteamini yakho yabantu abalidayo awabe khona amadoda ozofranta ngawo. Wena ubamba isikhundla seposition, amadoda bese yagijima, amadoda ayakosebenza ke manje na ke kwifield. Wena ubambe iposition, wena uqhamuka nama strategy ukuthi mangenziwa kanje kwenziwe kanje. Ubambe wena ilokhuzana isithunzi, ubambe ukustrategize bese uthuma amadoda. Kuyenzeka ke lokho. Ngoba nakhona kuba nama meeting ifana njengokuba upresident wezwe. Umuntu wesifazane usengaba upresident kodwa kwicabinet yakhe funa ke abe maningi amadoda azowathuma. And imistake engenzeka ukuthi umuntu wesifazane mekuthiwa useba upresident bese ufuna ukufaka abanye abantu besifazane babe odeputy babe obani, ngeke nithumane nodwa nabantu besifazane khona izipho ezifuna amadoda ayempini owesifazane ahlala bamba umthetho. Kahle siyicountry. Icountry isiready ukuthi ingaba nayo umuntu ozoyibamba ngemuva ipower yokulida izwe. Bese kwenzakalani? Mase kuba ke amadoda agijima abe o minister, agijima o MSc, kuphinde kufake nabanye abesifazane. Phela kuyukhumbule as much as kusebenza spiritually but kubuye kudlala ipolitiki phela ngithi. Just ukudidisa ipolitiki phinde kufakwa abanye kube namadoda. Kodwa abantu abakwazi ukubamba umthetho, abakwazi ukuyempini, abakwazi ukulo indoda. Ingakho noma inini indoda bengabe ingaganiwe automatically kwezinye insizwa siyehla isithunzi sayo. Lapha ihlakaniphi iqedile kodwa ezinye zithi uganiwe ndoda, ethi ayanganiwe kuthiwe ngqokotho, kanti useka njena nje awuganiwe. Yini lento yokuganwa? Ingoba awunayo i-backup power yakho, awunakho la ufihla khona izinto zakho. Ingakho noma indoda inama challenges ihambiye leyo sebenza kodwa ingane mayihleli noma ziphephile ingane. Okusho ukuthi ipower yendoda mayihleli nonkosikazi iphephile. Kodwa hayi ukuthi unkosikazi uzozi expose epulpit alwe nemimoya athi ulwela abantu. Never. Igame leyo is scamless. Wabona unkosikazi kule pulpit njena eshumayela zakhale i-scamless obaba. Ngoba mangase kusuke manje athi eshumayela kuvele kufona omunye umzalwane ethi mfundisi, athi owesifazane yebo nceko, athi nakho ngihlaselwa yigebengu la kwami zingiqanke ngebhamu. Ngeke umuntu wesifazane aye lapho athi ngizokusiza. Othi hayi fonela amaphoyisa, awunazo izihlobo, into engathi shu. Kanti indoda mawusuthi unkankiwe ingakwazi indoda ukuthinta amanye amadoda athi naku umzalwane usibanibani esenkingeni kuthiwe biza abazalwane, hlangana abazalwane kuqonde khona kuthiwa somsiza. Zingene insizwa zabazalwane, zingene insizwa bakufica unkankiwe. Maqhamuka amadoda igebengu uzobaleka. Kodwa mangaqhamuka abafazi belandelana bethi hayibo sizwe kuthiwa usenkingeni la unkankiwe, qhamuka abafazi, ngeke ibaleke impi. Shuthi awukwazi ukuthi uzofika ushumayela uqede umuntu wesifazane bese kwenzeka inkinga ngempela sekumele uattend, usuyasaba ukuattenda futhi. Kanti pho why ume phambili uthi ngoba phela mawusumfundisi uthi kubantu ngizonilwela,
ngizonqobela inkinga uma ngabe sibambelele egameni laJesu konke kuyenzeka ngegama likaJesu. Nanguku umuntu ke usedlala abantu ukhona umfundisi uzoya komsiza umuntu wesifazane ngeke uzumsiza ngeke baba nakho-ke umfundisi wesifazane kumele ushumayele sekufika isigaba usuyakhulelwa singaki isisu. Uyacabanga nje umile epulpiti sinje isisu awusashumayeli kuyabonakala ukuthi sinje isisu. Uyacabanga ume epulpiti kuvele kufike lesikhathi lesi sokuthi umuntu wesifazane insuku zakho sathi uyashumayela livele lehle igazi lamagazi abuya zehlele lehle igazi liyophuma kuma-Pentecost to hayibo pastor kontavuzayo pastor hayi ngeke fundisa umuntu wesifazane bakabe umfundisi. Umuntu wesifazane wenzani? Uyafakaza aveze ubukhulu kaNkulunkulu ngokufakaza. Indoda iyona umuntu wesifazane oba yi-testimonial. Indoda iyona umholi wenqola noma kuyiwe ekufeni indoda phambili. Umholi wenqola noma kushunyayela ngoba bawushumayela ulwa nemimoya yabantu. Ngiyababuka nje abantu besifazane la bashumayele baze bakhale. Engathi mangathiwa usashumayela kuvele ngene igebengu esontweni zizofuna ama-cellphone. Ngene igebengu nje. Bantu besifazane nalo beshumayela angathi fohlololo ema-toilet balale phansi kwamabhentshi naphansi kwezihlalo into engazi gologoloze iwona amadoda. Noma sesibanjiwe isigebengu abantu abangasishaya amadoda bafethu akuyekwe manje ukuthi sithi sivumele ukuthi kwenzeke ukhondolo lento ekuzothi mzwane kunama challenges ingabisakwazi ukuma. Mawuthi umfundisi womuntu wesifazane baba kungathi makuqhubha ibhamu esontweni lakho endleleni yakhona ungaqhubeka uye ngeke usayo ungajika uthi akuphephile. Kodwa indoda ngoba mhlawumbe lezo bhamu eziqhumayo mhlawumbe ziyitest kutest ukholo lakho ukuthi lo nkulunkulu ohamba naye umkhola kangakanani funeka uhambe unjalo uye esontweni. Angifuni ukuthi ngithi iBhayibheli lithini mina ngiyakutshela ukuthi ekuliwa nemimoya lemhlabeni kuphinde lemhlabeni kuliwe nabantu. Imimoya iyakwazi ukungena kubantu. Ingakho ngenza isibonelo ukuthi mangabe kuyiwe empini akayi umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane udalelwe ukuthi athandazele ukunqoba. Ingakho sometimes bese ithethelela umuntu wesifazane athi nidlala ngami ngoba ngumuntu wesifazane uyindoda uyangihlukumeza. Yingoba vele akufanele umuntu wesifazane ahlukunyezwe. Umuntu wesifazane baba uyavikelwa ngoba uyini uyivote yakho. Yila ubeka khona amadlozi abalekile kumuntu wesifazane ekumele arane umuzi. Umuntu wesifazane uyavikelwa, umuntu wesifazane akahlukunyezwa, umuntu wesifazane akayiswe empini, umuntu wesifazane akaye epulpiti, umuntu wesifazane baba mangena igebengu uprotecta yena kuqala. Mawuyindoda uyibodyguard lakhe umuntu wesifazane ngoba amandla amakhulu afiswa lapha kumuntu wesifazane. The day kuthi uxabana nomuntu wesifazane wakho lapho uxabana namandla akho avikele wena. Ingakho kuzoba nezinkinga nje. Noma likubangwane kubanga ukuthi indoda iyahluleka ukuvala uzipho ihamba uvula yonke into kanti I understand ukuthi lo muntu eyamthatha yathatha umuntu onamandla ukuvikela le family including nayo indoda ihlulo nje into elulu ukuvala uzipho adinwe wesifazane base liyaqhuma ibhula bese kuyanyiwa. Angikhathali ukuthi ngabe kuthiwa eBhayibhelini kwakwenzekeni eBhayibhelini. Ingakho noma ulifunda iBhayibheli nalo mawulifunda iBhayibheli abantu besimame libabeka ngemuva. Alibabeki ngemuva ngoba libathatha kancane. Libabeka ngemuva ngoba ibona abayi-backup yalamadoda aphambili eBhayibhelini. Bayi-backup. Kodwa mawusuthi akatestify, mawusuthi akafakaze, mufaka umuthi uyabona athi bese uthi phela umfihle futhi mase kusala wena ke indoda yakhe. Hawu uzonqoba ke lapho.
Ingakho nje ngikwenzela izibonelo mfethu nawe ngelinye ilanga ungazibona because kuyenzeka umuntu wesifazane agcine acathi uqedile kuma period kanti akazi phakathi nenyanga futhi kuzophinda kwenze into engajwayelekile kuvele kuqhamuke angawazi aqhamuka phama period. Awucabange leyonto yenzeka ugqoka white usepulpit ushumayela. Awucabange nje lonto le. Akekho omunye umuntu mfethu oyophinda akuxoxele lezi zinto. Mawufuna imotivation ke nani ungaya esontweni kumfundisi wesifazane oshumayelayo. Kodwa ngampela mawufuna ukunqoba, makuumuntu wesifazane akabe nendoda yakhe. Akabe nendoda yakhe. Once waba nendoda yakho umuntu wesifazane then uzonqoba. Uma ngabe uthi awusenayo indoda uyasho nje uJesu Kristu lapha kwelinye ivesi ukuthi hayi ukuthi awunayo indoda ingoba ube nawo wawashintsha amadoda. Uma uthi awunawo le hayi ukuthi ileyo ngenayo ube nawo wawashintsha. Yini washintshe? Is because awufuni ukuhlala ngemumva u-exercise leli lungelo lakho olinike umdala. Ake wenza ucwaningo khona into ozoyibona. Even ama genes endoda are strong kunomuntu wesifazane are ready for makuthiwa kuyaliwa. Kodwa when it comes to mentality ke manje umuntu wesifazane powerful nendoda. Powerful nendoda. Uyabona mangagula even mangagula ingane yentombazane nengane yomfana begula ngento efanayo. Ingane nama chances zokushona ile yesilisa. Awubuza odokotela abaclose nawe. Enama chances zokushona ile yesilisa. Owesifazane ama chances zokushona mancane ngoba yindaba umuntu wesifazane udalela ukuthi angalwi izimpi eziningi ezingemuva. Kodwa once way expose uzoba nezitha zozondwa abantu yindaba ungqavu ke manje usuya waveza lamandla akho. Ingakho noma umakoti eyogana wayeyalwa kithiwa amakoti olala phansi oyithobela indoda. Akushiyo ukuthi akabe isidididi kodwa kuthiwa you must sit back. Let your power to exercise itself. Amandla omuntu wesifazane bezothobeka kube ngathi uyakuvumela. Kube ngathi uyakuzwa akuvumele kanti baba uyingozi enkulu lapho. Kodwa once umuntu wesifazane walwa nawe naphikisana na computer uzodefeateka. Ngoba uzoqala umlahla aphinde athole indoda naye iphinde leyo ndoda iphinde imlahle athole enye iphinde imlahle. Uyabona owesifazane noma wenziwa inkonzo yekamelo umumatha okuningi indoda absorb obuncane makwenziwa isex. Indoda absorb okuncane owesifazane umumatha okuningi ngaphakathi kuyena. So you can't compare the two. Lo uyisitsha lo munye uyathela. Yabo. Kodwa ke engase kubanjwe le system engiyishoyo. Noma mfethu wazi uyayithanda imali ngoba into eyonizwe imali. Abantu bagcine benza into ezingekho. Noma wazi uyayithanda imali. Didisa ke mfethu, didisa. Thola nje indoda yakho eyisidididana, uyabona? Eyisidididana ozokwazi ukuthi uthi mawuthi hey njoba ushumayelile wonke umnikela uze kumina ngumkakho awulethe, yabona? Kodwa bese ufranta ngayo indoda. Ufrante ngayo ukuze makhona into eshaya indlu phezulu uthi hawu wangaphuma uyindoda. Phuma. Mawuthi akaphume wena usele wena uyathandaza. In fact abantu abathandaza kakhulu abantu besifazane compared to amadoda kodwa bakuthandaza ngemumva amadoda beseya phambili. Mawungangizwanga namhlanje kuphinde ungizwe. Mawungizwanga namhlanje ngithi angilungise nje lento angilungise ngoba ngiyabona ukuthi akhona amabandla amakhulu ayenzayo. Owagada lamabandla amakhulu kakhulu enza le system engiyishoyo. Mawuthanda ungaya kaShembe uzoyifica into engiyishoyo. Mawuthanda hamba kubapostoli uzoyifica into engiyishoyo. Hamba komasango uzoyifica ufica abantu besifazane ekhona ngemuva esupport indoda. Yabo afike nje naye athi 1 2 1 2 1 2 kube khona isikhathi lezo kukhuluma khona nabanye besifazane afika khulume nabo ngoba yindaba bayafana. Kodwa mase kiwe empini bahlala phansi kuyamadoda. Yamadoda ngoba umthetho nje i-life span yendoda iquicker kune life span yomuntu wesifazane. Indoda iyashesha ukumasha compared to umuntu wesifazane.
iyashesha ukumasha ukudabula amafu yabo kodwa le nto uzozizwa kakhulu mawumuntu othe ukuhlakanipha ngeke ngibeze mina abantu besintu bethi izinyanga zo doctor uthi uyafika udoctor onjani lo ngazi lutho ngento ethita ke into ethayile biology ke le yafundwa from great bani to great bani this is biology abakhulumi nje ngebiology kulento zabo bacathi yonke into nje yamahlamvu yonke into yabona iwumuthi guys lento umzimba womuntu umzimba womuntu baba une system owakheke ngayo kune spirituality phakathi la kwemzimbeni womuntu hayi ukuthi nje umuntu uyinto yehlamvu nje hayi you need to understand umuntu before uthi udoctor awukwazi kuba idoctor ungam-understand umuntu unga-understand ngisho ama-genes omuntu kunenyanga ongathi mawuyibuza yini ama-genes ayazi nokuthi yini leyo kodwa uthi udoctor kanti phela into osebenza ngayo noma kuthiwa uyisintu ngoba usebenza ngomuntu you need to understand lento osebenza ngayo ke usebenza ngayo ikaba kuphaka isibongo wanzamba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathitha upha kuthakwe yini ngingole phoqa phoqimeza abafakazana ngotholotho likamentshise thuluza ngihambi nalo ngisethi mina cha buxakile kuzoshuba kusengaza bavuke njengedanga abaningi ngunogwajo phasha wena onyanya ufokofo ngeke ngizwe vele ngempatha wena onyanya ufokofo ngeke ngizwe ngempatha so engisho ukuthi mfowethu lo muntu wakho lo oshade naye ndoda lo muntu wakho oshade naye uyithuluzo libalekile kuwena njengoba uthi uneyinkinga qala uyibuza ukuthi leli thuluzi ofihle kulona ipower yakho li happy yini mangabe enga happy umuntu wena ehleli ipower yakho kuyena yendaba kingibhanga ngithi kuhleli ipower la no umuntu wesifazane baba angakudlisa anytime bengabethanda ngomuthi uyena ophekayo uyena wenza yonke into anganamathisela ingubo zakho zonke isichitho bethanda umuntu wesifazane umuntu wesifazane ungathi uzolala embhedeni abefake into ezingalungile uthi uyalala uxebuka umzimba ngoba uyena in charge umuntu wesifazane angakwazi endlini yakho ngoba kushanela yena angayikhiphi idalwa zakho enkathi eshanela alikhiphi idlozi lakho nje alikhiphi uyazi ukuthi mawubona inyoka ehlaza wena uyayihlonipha avela ibulale yena ayibona ibulana qamuka ispider asibona sibulana angakutsheli futhi ukuthi kodwa ngibulalile ngakutsheli yabo so ipower yakho yonke baba including idlozi lakho lihlala kumuntu wesifazane i-understand lento mawumkhalisa umuntu wesifazane baba wena yourself fana ukuthi uyayithatha intambo uyifaka la awukhalisa umuntu okwazi baba ukuthi izingane zakho ezithandayo kodwa akwazi yena ukunakekelela zona wena uzomkhalisa umuntu wesifazane baba angakhulelwa ingane yakho bethanda ikhiphe ungangqubuzani fokotho uyikhiphe ayikhiphe nje uphinde ugcwale athi ngeke ngimithele le nyoni ayikhiphe ungabambi fokol ukuthi ubusunengane akwenza isilimo umuntu wesifazane baba angakodlisa ingane ongazi nokuyazi akubambe ngolalela nje nangomqondo uthi ufuna ukubuza le nto usindelwe ukubuza wake wasola ukuthi umuntu wakho wesifazane ngathi khona ingane engeyona yakho kodwa kube nzima nje ukuyibuza lona ukuthi uzoyibuza kanjani lona wake wasola ukuthi uyabona umuntu wesifazane wakho ukuthi kade akumthembi uyabothi ngathi khona umuntu ekade naye belele kodwa kube nzima nje ukumtshela ukuthi hey ngeke efethu la ngathi khona kade ishaya ungawa underestimate amandla umuntu wesifazane kodwa akuwona okuya phambili awani okuba semuva ingakho ngithi mina mangathiwe ezweni siba no president omuntu wesifazane lo president bese kuzothi icabinet yakhe ayisethe ngokungilalela lalela baba zonke inguquko ezikhona wonke nama challenges egcwele nawo angehla
Ngoba umuntu wesifazane baba lalela. Mawuzomthatha umbeke meetingini bese shaya ismile bengathi uyakhuluma kuvele kuyintengantengelo kwamadoda kuyintengantengelo kwamadoda bese kuyohlaselwa attacking ngamadoda akalwi nami moya wenza umsebenzi wakhe mangathiwa nje abantu besifazane banikwe ithuba ngelinye ilanga uthiwe uNkulunkulu akekasebenze ngaye amandla oholizwe akekabeke umuntu wesifazane bese umuntu wesifazane afrante ngomuntu wesilisa angayibona into engenzeka baba ngishama China kulezinye indawo ngishama abelungu bangasayina amadili bengazi bawasayine kanjani we bafethu bawufuna ukuba ungidinga ufuna umakhandakhanda hayi ke ukhona nje kade ngiyolanda eDamini lapha yana uyakwazi ukungifonela 0798130260 mawungangitholi nje ubhala imessage ku WhatsApp uthi King Bhaka ngiyawudinga umakhandakhanda uma udinga uyabo ungathi uyawudinga kanti akawudingi uthi uyawudinga nje ngoba vele unawo imali yawo ungibuza iprice ngikutshela ukuthi imalini ngeke uyikhalela imali yakho uthole ulokhuzana umakhandakhanda ngoba vele lento engiyishoyo zonke mawunomakhandakhanda ziyakwazi ukunqotshwa 14 nje October King Bhaka Music Festival konakele kade ngibuka nje isolezwe libhale isitori esimnandi ukuthi nje konakele even abaculi bakogoli bayobe bekhona lapha yana wena unyanya fokofo ngeke ngizwe ngempatha mina ma ukuthi vele uzobuka la ngoba vele wena umuntu onenhliziyo full sack ngeke ngizwe ngenyoni mina full sack hawu mina la ngifuna umuntu othi maye ngibuka angibukela ukufunda ungangibuki la kanti uzongibuka ngehlo lokungiqhathanisa nezinyoni ungangiqhathanisa nempatha mina kaze nempatha mina ithi mawubuka mina funda kuthi umuntu wakho wesifazane amandla akho angiphathi makuthiwa nengane phela kahle ingane kababa yabona kababa umama uyayiphatha ubaba uyayifaka ingane kababa kodwa buka ingane yakho uyayithatha uzoyifaka umuntu wesifazane uyayithwala inyanga ezu9 akanawo amandla lomuntu okwazi ukuba yizulu lokuphila umuntu kuyena ukwazi ukuba yizulu umuntu wesifazane uphila umphefumulo kuze kufike isikhathi awukhiphe noma sewukhiphile aphinde awuncelise uyabona udla umzimba wakhe lo mphefumulo uyawuncelisa ke manje ikhulu ingane incela baze basho odokotela bethi breastfeeding you know like is the best breastfeeding idla yena awubona manje ukuthi ufike waba yizulu manje leli zulu njobe yizulu usufikile umphefumulo njengamanje useyawufida we aphinde futhi abe imoto enganeni yakhe ayithatha ayifake emhlana ayibelethe we hayi bafethu uma ukuthi mina ungizwa ngisazongidinga kodwa epulpiti umuntu wesifazane bengabe ugibela ipulpiti uzidayisa wena udayisa leli dlozi uhamba nalo ngoba ngelinye ilanga uzovukelwa izitho ongazazi uzozondwa abantu uzobulawa abantu ngoba once wadila nabantu udila ama spirits ayalwa njobe zesontweni abantu baze ngoba banezinkinga esontweni lezi inkinga zabo zizohaqa wena mazihaqa wena awudalelwe ukulwa udalelwe uba supportive baba yini bafethu ngiyanithanda